Hey, wow, bashana. Kushubile bashana. Isibambaneke ihluthu bashana. Yahoshelana amavolovolo, ishanqumana bashana. Umbango bashana oPremier bebanga umkhwanazi bashana. uPremier wabashana waseGauteng Panyaza Lucifi ubashana ubesahlanganisa wonke amaphepha ubashana eThiyamudlu Commissioner wakwaZulu Natal ubashana uNhlanhla Mkhwanazi ubashana wahaize party wobashana uPremier wakwaZulu Natal Thami Ntuli ubashana wathi aneva over my dead body ngeke uzokubone lokho umkhwanazi akayindawo wachaparanja wobashana uPanyaza wobashana kwasho ukuthi imncikile le yakwaZulu Natal wobashana imbeka into encane imhleli imbashalala wobashana yathi la webaba kumele ngisayine njengoPremier wakwaZulu Natal ukuthi ngiyamdedela yini umkhwanazi and ngangikwenze lokho ngiyamdinga umkhwanazi usemkhulu umsebenzi kwaZulu Natal ubashana Panyaza ungazosidakela wena ungalinge ngisijwayele kabi unawe lawo wakho commissioner lapho ungalinge akukho kubamsana nezulu ubashana isaso sholonto ubashana basopa hey lo go plarum tuqasa hayi ubashana inyoka nehlazana mabona obashana idlonje nophapha ekhanda obashana inkunzi emdwayidwa inkunzi emalunda umthakathi weindaba akayindawo umkhwanazi obashana inkunzi elingqongqoziza kushiyana wenza obashana lizamuli R5 isholondo obashana ishingqibhobho ishindoloji usaphaze kupopcorn kuchitheka amakhoki kushube obashana